singama-boss bona la ehadini i-wrong leyo nto leyo. Angeke siyimeleke leyo nto ngoba simi lapha nje asabi kufa kwahulumeni loyo nje uhlafuna ngagwinyi uma icabanga ungizwe lophakela umthangathi. Vumani abayivumela semelika ngoba ngisho ubhami yazilondaba thakathwe indaba. Azesabi lokho kwangempela hayi senza sengathi akusatshwa lutho nje. Yabo. Futhi niyazi-ke kade sayiqala lo mshikashika. Nango 2021 sanikhiphe endlini nigoyile. Into esingayifuni-ke ukuthi nihlangane bese nigqekeza iy'tolo bese nenza nokusebenza ubunuku-ke labo ubunuku abufuneki niyezwa kanza wethu. IGhana njengamanje ithatha abantu bayo bayahamba nakusasa bayahamba okuyinto enhle cela siyishayele ihlombe iGhana bafowethu. Ayeye iGhana ayeye iGhana wonke amazwe abukele kwiGhana futhi bahamba bengabe besabuya abangabe besabuya ehlombe. We'll never miss them. Can they go? We will never miss you. You have killed our country, you have destroyed our country, we will never miss you. We will reparate our country on our own, and we will make sure that we invest in good practices. So we can never tolerate the nonsense of illegal immigrants in our country. Never, and never again shall this country remain with the illegal immigrants to loot our country and to destroy our country on behalf of abantu ababenefitayo abala eNingizimu Afrika. Doesn't matter how much you benefit. Ushilo mpothi lapho ukuthi ngempela udla ubuthi. Nganza kwethu siyabonga kakhulu ngiyathanda nganza kwethu uNkulunkulu angigcine ngiyabonga kakhulu nengalo mthetho asiqhubekeni sisebenzisane kodwa kukho singakwazi masifile noma siboshiwe neziqiniseko sokuthi when you are a soldier you see your own brother fall as a result of being defeated, take the spear and poke the enemies. Thathani umkhonto likwazi izitha. Ningasikhaleli. Mina umuntu oqala mina uthi ma efile akhala ngo-view once. Ngakusasa kuyobe kunyakaza wonke umhlaba. Yophenduka ngabe ingilosi yeza uqobo. Leli zisoliphatha lophathwa yithina futhi. Ngoba lama mashela awasenza sibe fit for the country. I thank you ngiyabonga. Amandla. Ngisakhuluma sebekhulumile abafowethu umzimba okhalimali phansi kwanongoma. Oyimfuna nikwazi bafowethu njengoba sithatha isinqumo singabelaphi sangena sathi shi. Asingenanga sithanda ungenela ukuthi sihamba amamashi kanje. Bafowethu nodadewethu musana ukudayisa ngezwe. Uma wena udla abanye abantu belambile ngoba nakho sekufika iforeigner la kunika imali ubulalizwe. Into kumele ngabe siyayenza njengoba siba ngaka ngabe siyahlangana la sikhiphe o300 sibe nesikhwama eharding sethu ubona ukuthi 1 million ngeke nisiwenze 10 million ngeke nisiwenze sizowenza kunokuncenga abantu abafika la beyamaforeigner belambile bese thina sokhangeza kubo kuthula uthina indoda ukhangeza kwiforeign ngoba nakho linesitolo wena lithi hayi my friend I will give you 20,000 every month protect me. So leyo nto leyo bafowethu silapha sizokhala ngo-home affairs okuyena odedela abantu bokufika ngeke ngikhulume bafowethu kakhulu mina vele egcineni sizofa zinsizwa asivikeleni izwe namhlanje sithiwa abantu bokufika bathi thina siyafilapha yini singasebenzisa umqondo sihlangane senza amabhizinisi sibe into eyodwa ihadingi leni ngaba namabhizinisi wonke umuntu aqasheke cela ukudedela umancenza welakho bese sifundile umolondaba ngiyabona. Mandla owethu no asibingelele kona wonke umuntu okhona la asisafunike ukumosha isikhathi siyabonga kakhulu kuona wonke umuntu othatha isikhathi sakhe weza la kule march ekade peaceful ora mhlambe kubalulekile ukuthi ngikuveze lokho ngesikhathi so bandlululo babethi abantu abamnyama belwa namabhunu nabamhlophe kukhona idlanzana labantu abamnyama elalidayisa ngomzabalazo lesayida nabelungu ngesikhathi sengena ipolitiki
kunezimpi eziningi ezaba khona phakathi kwe-ANC ne-IFP. Ngaleso sikhathi ama-political party abantu abamnyama belwa bodwa. Kuyavela ukuthi babeqhathwa abelungu namabhunu. Ngalesikhathi abantu abamnyama belwa bodwa, abelungu babebhizi babelana imihlaba, babelana zonke imanzi zase-South Africa. Namanje silelwa izwe lethu, bakhona idlanzana labantu abamnyama elivikela ngokuthi amabhizinisi abayafa. Ngakho-ke kuyaphoqeleka ukuthi besupporte abantu abayigebengu okwabantu bokufika. Kodwa ukuthi yonke lento eyenzeka manje umlando uyasitshela ukuthi ayiqali and yohleli khona ngaso sonke isikhathi abantu abamnyama babehlangene bethi balelwa izwe labo kuzoba khona idlanzana ezoba sikhulu phambana nobho. Kodwa lokho akumele kusho ukuthi abantu abaphelelwe umdlandla. Akumele lokho kwenza ukuthi abantu abangenwa amanzi emadolweni. Akumele abantu behlehle ngalezo zinto ayikhona ngoba ngisho ungenza kanjani umdayisi abadayisi abafana nami nawe ngokwebala bohleli bekhona futhi ayikho enye indlela ongenza ngayo. Tebalekile ukuthi thina isivumelanayo ngalombono ukuthi asibe united siye phambili singasabo ukufa ngoba noma ungahlala endlini ungenze lutho vele uzofa. Ayikho into ongagwema ngayo ukufa. Ukufa kusifice ngendlela vele ngesife sonke kanye kanye. Laba bosala bele besale beqhubeke nomzabalazo. Kodwa akekho umuntu ngisho ngakuthiwa uphathi ibhama engakanani zigcwele amaqolo ozigcwele endlini kwisafe ngesithuso yiloko. Ngisho ngakuthiwa kunamaphoyisa osigaxa amabhande abanjani ekuthiwe nje mayisekhulumile na kube kusakhuluma umuntu ngesithuso lo futhi ngesihlehle. Ngisho kungenzakalani akekho umuntu oyoma endleleni yethu yokukhulula abantu base South Africa. Akekho umuntu oyosabisa ngokuthi sikhulule abantu base South Africa. Ngakho ke siyacela ukuthi njoba thina besizoniseka ngalomzabalazo niqhubeke niphushe lo mzabalazo kuze kube isekugcineni. Kusasa ngelinye ilanga le mashi yanamhlanje yoba khona emabhukwini omlando waseHardini ukuthi kwaba khona imashi yokuqala ngo2026 ngomhla ka1 eHardini okuyiyona abantu labahlangana khona bavumelana ukuthi sekwanele ngabantu bokufika abazothatha amabhizinisi abantu base South Africa yokusekwanele ngabantu bokufika ababulala iyouth yase South Africa ngama drugs yokusekwanele ngabantu bokufika abathatha ama permits kodwa abantu base South Africa bengakwazi kuba nama permits. Ngaloko kwesonto nje asibambaneni sisebenzele izwe lethu lase South Africa. Mandla awethu sabong amandla ngizonika umfowethu ofela empini aphefumule bese ibuyela kuthina. Amandla angazi uma ngizwakala kahleni izwi lami selishile. Bafowethu angibingelele ngufela empini umfana wakwaGumede. Ngokuzalwa ngizalwa khona le Harding. Ngokufunda ngifunde khona futhi le Harding eKapa Manzi eSakhayedwa icekeza esemagogo. Izikole besishintsha ngoba izikole zikude namhlanje sasekude. Bafowethu angiqale ngixolise ikakhulukazi kubanikazi bedolobha la ngabala khona umhlonishwa wami umeya kanye nabaseduzane bakhe. Bafowethu ngiyaxolisa kakhulu ukuthi siwumphakathi waseHarding namhlanje sizothula izikhalazo nokukhala kwethu. Mina ngomunye wabantu abasesilungwini abantu abaningi abakwazi ukumbona kwi-TV nabakwazi futhi ukumbona kwi-radio. Kuyenzeka ke kambe isikhathi abantu mangaba bekhala kuwe kufika la nawo ojayi shuthi ikhona into engenzeki kahle eHarding. So baningi abantu abakhale kakhulu kumina. Ikakhulukazi abantu eHarding bakhala ngomsebenzi. Awukho umsebenzi. eHarding alinawo umsebenzi. Kodwa mawubuka eHarding izitolo ikhona noma indlela yokuphila eHarding ikhona. Umbuzo ubusuba wodwa. Lezi izitolo ezikhona zibuswa obani? So wona umbuzo engaba nawo ke lo ngase ngiba nento ethi
uma mina ngiliyekelele iHarding nginabantu abamore than 100 asebekufika udlala umuntu la uhleli khona hostel masubuyele ekhaya kuthiwa isilungile nibalekele umsebenzi yini eyenza ukuthi iHarding imisebenzi ingenziwa noma ingabi khona ingoba eHarding imisebenzi eminingi seyifukenyelwe abantu bokufika okokuqala lokho okwesibili bafowethu eHarding iTVET asinayo ingane leHarding ziyafunda eqedwe matric iphase kahle ebese ziya endaweni ezikude ziyofuna imfundo engcono okushuthi ngabe college engikubonile ngisemthatha ngibona isimanga niyazi ukuthi leHarding kunengane eyifunda eMthatha kodwa idayisa ngomzimba into mina ngiyifica eMthatha ke le ngayifica mina myself uyabona ngaba ngima erobotini kunosisi abadayisa inyama ngaphansi kubese eyezwa yedwa wabo shuthi uyayibona inumber plate athi sawubona mkhaya ngithi mina mkhaya uyaphila ngiyaphila mkhaya ngithi mina ungaze lapha mkhaya wangibingelela uthi mina ngowaseHarding ngowasegugwini ngithi mina phonenze njani la uthi nje usibona su7 abazali bayahluleka ukusifakela imali uNSFAS awukhokhile indlela yokuthi sidle iyo lesiyenzayo ngifice ingane zaseHarding eMthatha idayisa ngomzimba enye into yesibili le engenze ngathatha isinqumo ngathi mina noJesu sizoba into eyodwa makufanele ngife eHarding vele iHarding ngiyobulawa abantu baseHarding futhi ngiyobe ngifela lona eHarding mina ngizele ingane zamantombazane ingane zami zamantombazane ziningi ngibuke ukuthi kusasa lengane ethe yasegugwini edayisa ngomzimba la kusasa kuzobe yami ingane akube ukuthi makaba kube yeyami ingane akube ukuthi mina njengoyise ngizamile ngahluleka esinye seyizathu esingenza ngime la ukuthi cha kuyikhulu zaseHarding siyacela abafowethu nisakhele icollege ngoba amandla evasithi mhlawumbe awazubabikho lezi ingane lapha zisebenza kanzima uma ngabe intombazane inayo option inayo into ezodayisa ngayo eyomfana yenzani eMthatha eyomfana yenzani eThekwini eyomfana yenzani eGoli mina abafowethu vele sengifile kodwa manje ngibulala lento ngiyafisa ifike kubazali bethu okuyibo abaphethe iHarding mina noma ngangibulala mina kodwa uma nezingane zami nezingane zasekhaya ngayibulala ngoba lokusukuma engikusukumayo ngisukuma ngoba ngithanda ngisukuma ngoba ekhaya mina mawe egcikeni kunabafana abawu5 labafana boba5 ngibathathe bengenalutho emakubo ngathi nami anginalutho kodwa ngeke la ekhaya silale singahlanga bonke labafana laba oyise babulawa amanye amadoda ayekade ebona imali elulu namhlanje leyo mali seyaphela kodwa lo bafana basekhaya mawungaye ekhaya uzofica khona abafana ekhaya labo bafana oyise babulawa amanye amadoda njoba nami namhlanje ngizobulawa abafowethu engikhule nabo abafowethu engishizila nabo abafowethu engithwala ubunzima nabo ekhaya mawuye ekhaya uzobona kunezindlu ezakhiwayo ezimile lezo zindlu kuze zime ngithatha imali yeroof ngafaka upetrol ngahamba wonke amamashi nginxenxa bafowethu ngicela niyongiluyisa eHarding njoba namhlanje nibabona abafowethu bela abekho la ngoba kube mnandi kumina ngithatha imali yasekhaya okuyimali yomzali athi umzali phuma uhambe uyosebenza la ekhaya mina mawungayi ekhaya namhlanje ngithe mangifika mina ngiqala ekhaya ngathi ma kukhona ukudla uthi Mthokozisi kusele impuphu esoyipheka namhlanje kuphela mawuye eHarding sicela usibuyele nokhari awukho ekhaya ukhari njengoba ngimla kodwa ngikwazile ukufaka imoto ezintathu upetrol okusuka eThekwini ngize la ngizolwela abantu baseHarding okwesibili lokho okwesithathu ngicela ukubonga kakhulu kuba bume angibonga izinto eziningi kumele ngithe mangifika ngingakhulumanga naye kodwa labe kade ngikhona ukwazile ukuzwa ukuthi kunensizwa yami eseyintabeni elwayo elwela indaba ukuthi iSouth Africa kayilungi yayisimeya ingilalela noma ingangilalelanga ngoba bekuyiprogram yakho umasipala kodwa lokho okuncane ebengikhuluma ngaphandle ikwazile ukwenza namhlanje iHarding abacontainer ebekade sikhala ngawo ebusuku kunabantu abancika kuwo babamba abantu baseHarding inkunzi namhlanje lo macontainer emeya wasusile okwesithathu lokho engithi ngiyakubonga kwimeya
Ngiphinde futhi bafowethu okwesifona cabanga mhlambe kuzolandela okokugcina. Ngibonge kubafowethu bamatekisi. Namhlanje ngibalethela ibhizinisi elingasuka umphansi. Wonke umuntu olama esegoduka aye kubafowethu bamatekisi agibela itekisi agoduka. Ngoba wonke umuntu ola uthemeza la wagibela itekisi wezala. Ngiphinde ngibonge kubona emihlanganweni yonke ebekhona. Bathe ongenani bazosipha isikhathi esincane sikwazi ukuthi sibe la sikhulume sikhale lento esikhalayo. Kodwa umsebenzi wabo uyafa noma ufa ngoba sizokhuluma into esile. Bayasinikeza lesikhathi esincane ebese siyabakhulula baqhubeke basebenza. Abantu besifola bengibabungana. Abesifayive bafowethu ngibonga umphakathi waseHarding. Phakathi waseHarding ningithande kakhulu ningangazi. Iningi lenu alingazi lingaze emafonini. Ningithande kakhulu bafowethu nodadewethu ningangazi. Ekufanele nikwazi namhlanje nami ngiyanithanda. Konke lokho bekade ngikwenza ngaphandle bengingakwenzela umndeni wakwaGumede kodwa bengikwenzela umphakathi waseHarding. Into engayisho mina ngiqala lento ngathi Harding angifune esikhundla, angifune ebumeya, angifune ebukhansela, angifune ebunduna, kodwa ngifuna ngelinye ilanga uma ngihlangana nomuntu eThekwini ehamba ngemoto ebona imoto yami angimise athi fele emntwini namhlanje ngiyasebenza, ngisebenza eHarding ngoba wakwazi ukuthi ube umunye abantu abasukume eSouth Coast kwayimeli eSouth Coast. Mina ngifuna lento kuphela. Ngifuna ngelinye ilanga uma kuba nezingane eziba othisha zifundisa izingane zami. Uma ithe yakwaGumede izalo fele emntwini ebese yakhumbula ukuthi ufele emntwini ngelinye ilanga wanikela ngempilo yakhe. Ngoba mina ukusho nje kube lula. Mina ngenzeka lenyanga ngingayiqedi. I know ukuyiqeda ngingayiqeda ngethonga lami, ngingayiqeda ngemthandazo yabafowethu, ngingayiqeda ngenkani yemithi engiyisebenzisana engiyinikwa abafowethu. Ngingayiqeda kanjalo kodwa into engenza ngisho kanjalo akukho mina la ngiphephe khona. Mangakubuza into elula ekhaya kwaphihlizwa amawindo wonke umuntu uyazi. Ekhaya kuphinde kwangenwa isibili. Wonke umuntu uyazi. Yini enizwayo ngalelo cala? Njoba namhlanje sihlangene ngecala laba abantu zakhe. Yini enizwayo eProgress ngecala lasekhaya? Indaba ingekho. Ingoba ufele emntwini ulwa namagwerekwere. Icala lasekhaya lavulwe eHarding. La police station eHarding. eHarding yalidlulisela eBhisi. iBhisi bathe ekhaya sifike kabili izofuna abantu abenza ukubi. Ngoba nabo labantu abenza ukubi babethunywa abafowethu baseHarding. Okubi ke kubona abafowethu basekhaya. Indlu yinye, impepho yinye. Mangimbopha umndeni uyaqala uhlukana phakathi. Uma ngabe ngiyomfaka imithi ngimhlanyisa la ngihlangana khona naye manginomcimbi ekhaya ngiyazi ukuthi khona into ezoba yinkulumo azoyikhuluma nami engezuzwakala imini ozobe embulela lo nembeze ngophila nayo kuze kube nini. Mina ekhaya kwangena abantu basekhaya kodwa abantu basekhaya bathunywa abantu baseHarding. Abantu baseHarding ngeke ngibasho babethunywa amagwerekwere ukuthi akuzobulawa mina. So ngiyentweni ethini ke leli cala lasekhaya eliselisenyangeni esibili okunanamhlanje abantu abalenza bayaziwa kodwa bakaboshwa. Njoba ngikhuluma nawe amaphoyisa ekhaya asafike kabili futhi ayikho into ephathekayo asayenzile. Ngilento ngikhuluma iswakala ukuthi uma ngabe ngifa isandla nazi ukuthi sikuphi. Mina ningaboye ukungibuza kwenye indawo anoye police station yongibuza khona ukuthi ufele emntwini obulawe yini. Mina nje ningayi kwenye indawo nilonisola abantu abaningi. Mina noye police station nibuza ukuthi ufele emntwini obulawe yini. Yeah, so ayikho enye into mina engangibulala ngaphandle kokuthi ekufeni kwami ungaqini bomthetho nokungavikeleki kwezakhamizi zaseHarding. eHarding mangabuza umbuzo wodwa sengizohlala phansi. Ikangakho ingakini obona iveni ngaphandle ukuthi uyibone mayizolanda umuntu. Akwenzeki indaba. Ingoba amaveni akuwona okuzolanda igebengu lokuzokhatha nina. Aphuma ngoba ezobamba abantu abenza kahle. Afuna abantu abenza kahle. Kodwa laba abenza kabi awabenzi lutho. Mina nginama video abantu abangisabisayo. Nginama VN abantu baseHarding abangisabisayo. Nginama message mina. Abantu baseHarding abangisabisayo. Nginabantu mina engathi mangisuka lesixukweni ngibakho. Ngithi lo usethe wathi ngami. Mina ngiyona inyanga kuphela. Kodwa ngiyakwazi umuntu ukuthi ucabanga ngami. So selilonke ke bafowethu ngizokwehlela ngezansi. Harding bafowethu ngiyanithanda.
imeya izama konke okusemandleni wayo ukuthi ilungise iyadinga. Siyacela ukuthi ubaba umeya akasifakele icollege noma ina angayifaka ukuze izingane zasemakithi zingapheli edolobheni. Mawungayikhola lento engishoyo, hamba uye kuMo Road. Kumo Road uzofica izingane ezu20. Kulezo ngane ezu20 ezu3 zaseyadinga. Azi eMkumo Road ilakudayiswa khona ngomzimba. Ilakudayiswa khona ngomzimba uphakela umthakathi bese mbili. Kulombili abekuwona ephethe ingane. Kulabo abantu abebedayisa. Kunentombazane eyodwa seyadinga. eHarding imisebenzi ayikho. Into ekhona eHarding ukututshulwa kwethu, ukusatshiswa kwethu, ukungavikeleki kwethu. Kodwa kufanele ngabe siyabumbana. Likhulu bafowethu eHarding. Uyacabanga uma ngaba wena unamandla uzothatha isitolo esisodwa ngoba wena ule uhulumeni uthatha isitolo esisodwa uqasha amantombazana awu4. Okusho ukuthi imndeni ewu4 isizophila eHarding. Basebenze lapho nomunye wena ngoba vele ukahulumeni noma wena vele unemali ungaveli ube wena ofrontayo ngabantu bala kungaba abantu bangaphandle abafronta ngabantu bala. Sengehlela ngezansi bafowethu ngiyanikhumbuza eHarding angifuni isikhundla ngisho sisodwa noma ngathi ke linye ilanga ngiyangivotela angifuni isikhundla ngoba eHarding mina ngibe khona kubulawana. Mina eHarding nginabafowethu engikhule nabo bafile befela eHarding. Angifuni mina ukufa ngifela eHarding. Mangifa ngifela eSouth Africa. Ephinde ngibonga futhi okugcina. Ngiyazi ukuthi indaba le ngizoyiphinda. Ingoba ngiyazi ukuthi kunina ninembuzo manisuka la nizoyibuza yona. Bafowethu bafowethu sicela kuhamba abantu bokufika bakithi azingabe izinkulumo. Akuhamba abantu bokufika nje. Siyacela bafowethu. Siyacela. Ngiyacela mholi wami baholi bami nonke. Sicela bantu baseHarding. Sicela kuhambe abantu bokufika. Ningazami ukwenza. Siyacela. Ningazami ukwenza izinkulumo eziningi ezinde igama lilodwa. Akuhamba abantu bokufika. Okome abantu bokufika. Nami nje ngizothatha umfazi wala eHarding uya kwandabandaba. Yes. Ngicela ningilalele kahle nezwana. Ngonyaka ozayo ngoJuni ngiyaganwa. Ngiganwa umuntu waseHarding ngingowakwaNongoma. Uzosuka eHarding aye kwaNongoma. Wena waseHarding uqome eNigeria kufanele uye kuphi? Yini sikhuluma ngakho? Kwaphela nje bafowethu. Siyacela imisebenzi eHarding. Akube khona imisebenzi eHarding. Bafowethu mina ngehlela ngezansi ngithe ngizoba mude ngamabomu. Ngithe ngizoba mude ngamabomu. Sizocela bobambili ngezansi anisibhekele inkampani zamaChina eHarding. Siyabaxhaphaza abantu eHarding. Ngiyabonga. Hlangana Zulu. Monto. Hey, ngicela ukugangana nobani bamanje. Ngicela ukugangana nobani bami. Wesibali. Nobani bamanje ngeke ngihambe ngadwanga mina ngifuna ukubona kwesibali. Ngiyabona nje mina ngangafika endaweni kwangaliwa ngifuna ukubona ukuthi wemaphoyisa mina ngangaliwa ngivele ngibona kwesibali. Sehadini Sharon Nafesh Sharon ni like Six hours.